Mbukelo khona ekhaya okhuluma-ko umthandazi uDlamini sekumnyama sekuhlwile manje. Asithandazeni egameni kaJesu Kristu ngongcwele Jehova namandla mkhulu esabe uNkulunkulu aphakade. Vikela abukela abakhona emakhaya Jehova namandla-ke baphupha kabi, baphupha bese bayakhohlwa, baney'thunywa, hlushwa ngamadlozi, banenkinga emsebenzini, banenhlushwa ingozi zey'moto, miscarriage, kubhidlika i-relationship, imizi yabhidlika, ngongcwele iyaphela. Ukula phakade kuba nengezwane emndenini Jehova namandla-ke bakhanyisele bacinise ngamunye namunye umbulo khona ekhaya unenkinga abhekana nayo njengamanje egameni likaJesu Kristu zaphakade. Aleluya, amen. Mayinyamalale. Mbukelo khona ekhaya ukhuluma-ko umthandazi wakho uDlamini. Unenkinga ehlushwa izinto eziningi zenzeka empilweni yakho. Uma uguca uthandaza ngekhandlela nangempepho, into ey'ningi ziyachacheka, into ey'ningi ziyavuleka. Siney'thunywa esinazo esaphozwa uNkulunkulu nabakithi abasekho emhlabeni zehlukahlukene. Kunabantu into babheke bathole ba-rich, baney'mali, baney'moto, banako konke, but ngicela ukutshela kona kukodwa ukuthi linda nesakho sikhathi siyeza. Ungafuni ukuyimatanisa nomunye umuntu ngoba awumazi ukuthi lokhu anako ukuthole kanjani. Leya relationship leya oyibona pha ngaphesheya yiyeke ngoba awuyazi ukuthi njengoba nje ngaphakathi endlini kwenzakala ini. Ungasho ukuthi mayela baphila kahle mina kula khona ngiyasho ngabe ngiyaphuma ngaleya relationship leya. No, ungakwenzi lokho because lapha kunenkinga zakhona. Le nkinga onazo wena uNkulunkulu uzokwazi uNkulunkulu akulwele kuzo aphinde futhi akukhiphe kuzo. Mina ngisebenza ngesithunywa, ngingumthandazi, ngiphinde futhi ngibe Archbishop, umfundisi wasebandleni lapho ngikhonza khona, ngibafundisi engibaphethe enginabo ebandleni. Nesithunywa uNkulunkulu wangipha amandla ukuthi ngikhulekele abantu basenkingeni ngibathandazise. Futhi nezimo esinazo ezibhekana zempilweni zethu ziningi kakhulu zehlukahlukene. Mbukelo khona ekhaya, hlala emkhulekweni, themba idlozi lakho, uthandaze. Ungafuni ukuthi impilo yomunye umuntu bese le mpilo ephilwa ngomunye umuntu bengayiphilwa nguwe. No, lo iphila impilo i-right for wena. uNkulunkulu uyihlele bani? Wena. Hlala wazi ukuthi emhlabeni kunabantu abafuna ukubona ukuphumela phambili, kunabantu abathakatha wena, uphinde futhi uyithakathe wena ngokwenza kwakho. Angakuthakatha umzali wakho, ngiyakuthakatha intombi yakho, angakuthakatha umkakho, ngiyakuthakatha indoda yakho. Kuningi ukuxovaxoveka okukhona emhlabeni okwenzakalayo okwenziwa thina abantu esiphila kuphi emhlabeni. Abantu ophila kunye nabo yibona bajike futhi bajikele wena bakunikeza inkinga, bakufaka kuphi? Enkingeni. Mina njengomthandazi ngithi ngizokukhulekela wena kwenzeke lokho okufunwa nguwe empilweni yakho. Uyazazi iy'nkinga ondlule kuzo, ureyishiwe, ulala ungakadli, ugcoka impahla yinye. Lo ongakufuni kwenzeka kona, lokho okufunayo akwenzeke. Ebusuku uma ulele uvakashelwa umuntu ongamazi, imikhobo, abotikoloshi, bolamlambo, iy'nyoka, into ey'ningi ezikhona emhlabeni. Akwela bakhona emakhaya masithandaze, sicela uNkulunkulu asisindise, aphinde futhi asivukele, asivikele. Ngiyabingelela akwela bakhona njengase-UK, e-America, eBotswana, Mozambique, Swaziland, South Africa, izindawo zonke, onke amazwe akhona, boZimbabwe. Ngithi uNkulunkulu unamandla. Lesiphiwo enginaso mina si-right for mina. uNkulunkulu wangipha kahle futhi ngiyasithanda futhi ngiyasemukela. Nawe mbukelo khona ekhaya khona siphiwo onaso engathi nangikhuleka mina manje la kuchacheke izinto zakho. Ngizokhuluma nawe mina manje uthola umsebenzi, khuluma nawe mina manje kuvuleke konke okuvalekile. Awukho umlingo engizowenza but ngizokhuluma nedlozi, ngikhulume noNkulunkulu. Ngithi mbukelo khona ekhaya njengamanje makuvika into zakho ngekwethemba nangekukholelwa. Ungabuki umnyaka, buka umzimba, buka lento engaphakathi kimi, bese uyabuthi uNkulunkulu mina ungidlulise kuphi nakuphi kuphi ngize ngifike la ngikhona khona. Ubona bakhona emakhaya ngikhanda iwasho lezi ezakhiwe esitolo, ngibuye ngikhanda iwasho lezi zasezayoni, iwasho lezi zesintu, lezi akudala iwasho la ngiyakhona kufaka impepha, amakhandlela, amacanda, jokho, utswayi, ispirithi, ishiboshi, yonke into nje ongayicabanga. Ngalamandla enginawo manje engathinta samsandlo kuvuleke iminyango. Ungashada wena, ungawuthola umsebenzi wena, ungayithenga futhi nemoto, ungaba nemuzi, ungaba ne-relationship enhle emnandi. Umthandazi wakho uDlamini lo okhulumako uyena ongakukhulekisa. Subscribe uthi Mthandazi Dlamini. Ukukhuluma nami noma i-appointment uthi ungibone akuyona imali. Imali uma ufuna kuhlola kanti ukude is 250. Uma uza la ekhaya uzohlola khona it's 100 rand. Insebenzi la ekhaya icala 400 rand. Insebenzi yakuphi? Yala ekhaya. But ufuna ukukhuluma nomlomo nemlomo noma ufuna ungifonela akuthajwa imali. Umkhuleko wami angiwuthengisi, umahala mbukelo khona ekhaya. Ngibambe
la ku-071 5292 117 073 1044 262. Ungathi nokukhuluma bese ucabanga ufuna ufaka imali kucala ebhenki. No, ayifaki imali kimi. Nginemandla mina ekuthandaza ukubusisa umkhwelo khona ekhaya. God bless you. I love you. Nilale kahle kubo bakhona emakhaya. Ngiyanithandazela usemadimoni. uNkulunkulu ongcwele Jehova namandla mkhulisa. Uyabula bakhona emakhaya. Mabalale ngokuthula egameni lakho zephakade. Hallelujah.